Unobhala jikelele we-ANC osamisiwe Ace Magashule wanxusa amalungu eqembu ukuthi eminyakeni emihlanu ezayo bazothola ithuba lokukhipha abaholi be-ANC ababekhethwe kwinqukuthela yango-2017. Kule nqukuthela yango-2017, i-Radical Economic Transformation faction kwi-ANC yahluleka ukuwina le nqukuthela lapho uRamaphosa awina khona. So stay focused. Mayibuya i-ANC esiyaziyo. It's just a matter of 5 years. Kule minyaka ezihlanu esedlulileke uMagashule uyena owamiswa njengelungu leqembu kanye njengonobhala jikelele ngezinsolo abhekene nazo zokukhwabanisa imali yombuso kanye futhi nokugwamanda kwamandla ombuso. Kule nqukuthela yangozibandlela iqeqebana likaMagashule bafuna nokuthi ukushenxwa kwamalungu ku-ANC kubekelwe eceleni kanye futhi nekomiti elibhekela ubuholi beqembu lokuthi bakhethwa kanjani lithi lemgomo ayindawo. Once it convenes and the credentials are adopted, it is a structure. And that is why, in its own right, it's a structure. And it conducts its business in accordance with the Constitution as amended by the previous conference. Usihlalo waleli komiti lokukhethwa kwabaholi be-ANC uKgalema Motlanthe uthi labaholi abasamisiwe njengabaholi beqembu kanye futhi nalabo abathwese amacala angeke bekwazi ukungenelela umbango wezikhundla zeqembu. Sekusele inyanga eyodwa nje ukuthi amagatsha e-ANC athole ithuba lokuthi bememezele ukuthi bafuna bani ukuthi kube uyena umongameli weqembu kanye nazo zonke ezinye izikhundla. Umongameli we-ANC uRamaphosa ugaqela ihlandla lesibili. Kgalema Motlanthe, ngibekele izindaba ze-SABC eGoli.